Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizofunda umsindo othi sh. Naku-ke ushimula. Ushimula lo bafundi ofakwa esitofini, isitofu lesi esibaswa ngamalahle nangey'nkuni bese udonsa intuthu uyikhiphela ngaphandle ushimula lo. Bese siba nomshanelo. Umshanelo lo esishanela ngawo nanku omunye umshanelo futhi zimbili inhlobo lezi ezimbili zemshanelo umshanelo le esishanela ngayo kube kuhle ekhaya umshanelo lena bafundi bese siba nanasi isishebo isishebo lesi esiphekiwe bese siyaphakwa lapha eplaytini sekusekuthi bese sifaka ke iphalishi noma sifake irayisi bese siyadla isishebo lesi bafundi bese siba nanawo ushukela ushukela lo esesiwuthele etiyeni masiphuza itiye siyawuthela nasemdokweni futhi noma sibhaka amakhekhe siyawusebenzisa ushukela ushukela lo siyawuzwa ke umsindo othi sh nasegameni elithi ushukela bese ke siza lapha eshadini lethu ke leli eliwujikelele niyakhumbula abafundi ngasho ngathi kufanele leli shadi longwaqa nemisindo silifunde njalo kabili noma kathathu ngosuku ukuze sijwayele ukufunda nokupela ulimi lwesiZulu Bese siza ke lapha eshadini elibhalwe amagama umsindo sh esiwufundayo. Sifunda amagama ke umshanelo, ishilishili, shanela, shosholoza, ishoba. Ushukela, shisa, amashibusi, shaya. Yiwo ke lana amagama anomsindo othi sh bafundi. Bese siya ke emishweni nayo okuvame kuyona umsindo othi sh. Umama uyashanela. Ubaba ushaya ivayolini. Ugogo udla isishebo. Akalifuni ishilishili. Ishilishili lishubile. Sicela ushizi nebhotela. Sizokudla esikoleni. Amashibusi ayashisa. Yileyo ke imisho yethu bafundi. Khumbulani ke ukuthi lezi izifundo zethu zonke sizithola kule ncwadi yethu ethi isiZulu Phaqa. Le ncwadi ke iyatholakala kuSimphiwe enombolweni yakhe ethi 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe leyo atholakala kuyona iphinde futhi itholakale kuNozipho enombolweni yakhe ethi 083 317 1289 inombolo kaNozipho ke leyo atholakala kuyona. Khumbulani ke bafundi ukuthi nisilandele kulezi inhlelo zethu zakwa YouTube nipresse usubscribe niphinde nichofe ulike bese Niyathola-ke izifundo lezi zethu zesiZulu phaqa. Ngiyabonga bafundi, nisale kahle kwanamhlanje, sobonana futhi esifundweni esizayo.